Can I see the hands of those who believe in what God is doing right now? Niphamisela ube njani? Nikholwa yini? Awuyishayela izandla kuloo nto. Besikhashana sisele bazalwane. Igoal yethu mase sisindisiwe ebekwe la izwi lenkosi encwadini kaPetro. Angisho ukuthi asifundele lapho manje. Kodwa uPetro la umoya ingcwele uthi it should be our goal ukusindiswa kwemiphefumulo yethu. Asho sonke it should be our goal ukuthi imiphefumulo yethu isindiswe. Yeah. Kade ngiyifundisa lento. Kodwa idlule umoya ingcwele akavumi idlule. Ngenxa yaleli verse esolifunda la. Proverbs chapter 4 Tshela makhelwane sisesikhathini senze ukuzogcina egcineni kwazo. So insuku zokugcina ke mase ephela kuthiwa izibizwa nge-end times. Insuku zokugcina mase ephela kuthiwa ikhathi zokugcina ngoba kusekugcineni kwensuku zokugcina. Awusifundele ke verse 23. Awusifundele chapter 4 verse 23 bese uya ku chapter 23. Izaga 4 verse 23 isihloko sithi ukulaya kukayise. Phezu kwakho konke okugcinayo gcina inhliziyo yakho ngoba kuyilapho kuvela khona ukuphila. Susa kuwe ukuphambana komlomo nezindebe eziyisigwegwe uzidedisele kude nawe. Siyabonga. Asibongele izwi lenkosi, sicela lenkosi. Baba siyabonga ukukhuluma kwakho ngezwi lakho empilweni zethu ekseni. Moya ongcwele siyathoba, cijisa indlebe yethu kamoya. Sikubambe konke okukhuluma kithi ngokukholwa. Futhi usipha amandla sithembele kuwe ukukwenza egameni lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Siyabonga. Bese ufunda chapter 23 verse 26. Chapter 23 verse 26 and 27. Verse 26. Ndodana yami, ngiphe inhliziyo yakho. Amehlo akho enamele izindlela zami. Nayizwa lo ndawo. Kuthiwa ku chapter 4 kuthiwa ayenziwe njani inhliziyo? Sheshana. Yeah. La 23 verse 26 sikachazwa ukuthi ilondwa kanjani enye izindlela zokuyilonda ukuthi yenziwe njani. Verse 26 phela senikhohliwe. Amehlo akho enamele izindlela zami. Uqala phansi. Ndodana yami, ngiphe inhliziyo yakho. Niyayizwa lo ndawo? Kuthiwe phezu kwazonke izinto ongazigcina, ongazilondoloza. Londoloza in. Very important. Now, verse 26, like chapter 23, one of the ways ezibheke uNkulunkulu zokulondoloza inhliziyo yakho ukuthi uyinike bani? Nokuthi wenze njani kuyindlela zakhe? Uzenamele. Wenama ke state of the heart again. Athu David ukuba izwi lakho belingeyona intokozo yami.
ngabe ngibhubhele enhluphekweni zami. Enhlizweni yami ngililondile izwi ukuze isono singabi nandawo. Isaiah 26 awuqhubeke la. Awuphinde ufunde futhi 26. Ndodana yami, ngiphe inhliziyo Now yami. it's like God is talking to us njengabantwana bakhe. Uthi ayikho safe mayilapho kuwena. Izolokhu inqaka izinto ezinganqakwa. Kanti iyona mthombo, inhliziyo yakho determines the state, the way of your life. Ilona office elikhulu. Into ozoba yiyo kusasa izochaza ukuthi inhliziyo yakho imi kanjani. All the issues of life, nikhona abazalwane, ziphuma enhlizweni. Uma inhliziyo imbi, ngoba lithi iBhayibheli ngezithelo niyobazi, kodwa uma ngabe izithelo zingcwele, impande injani? Ingcwele nayo. Yeah. Yingakho mayiqale kusumkhiwane uJesu uqalekisa ukuthi ushe from where? From the roots. So umthombo noma the roots of your life, lapho impilo yakho incela khona, is your heart. As man thinks in his heart, so he is. Kunezinto which ezenzeka out of your choice. Even anger is a choice most of the time. You choose to be angry kuze kushone ilanga. You choose to succeed. You choose to be on top and refuse to come down. Daniel, he purposed, that is the exercise of a will, which is part of your heart. He purposed in his heart. Uthi ngeke adle ukudla noma adle ukudla okudliwa inkosi. Nikhona nonke? He purposed, wanquma. Ngisho unikela as purposed, you choose. There is power here. Ukuthi webona uma usemotweni udrive imoto isungazi yonke yaphi kodwa phakathi unjani manje ngokwesize umncane wena kodwa itruck inkulu kodwa icontrol wena umncane ngayizojika ijikiswa wena ngaphakathi injalo inhliziyo uthi uthatha right noma uthatha left njengo Lord kwathi wakakhetha kusho ukuthi I exercise a will, I exercise imicabango, I exercise my emotions. Kuthiwa ma uhlulwa ucontrol ama emotions akho uwenza izinto eziright ufana nedolobha elikhulu elihle but elingena protection. You cannot inhliziyo kuthiwa guard your heart. I should guard your heart. Yeah. If you don't guard your heart, your heart cannot guide your life. Ake ngiphinde lento. Uma ingqondo yakho iyeka nje indize emoyeni, qiniseka nempilo yakho izolandela la inhliziyo yakho iya ngakhona. Ngeke impilo yakho ishone le kanti inhliziyo yakho iya le. Ngeke uzithola automatically sewuphumelele empilweni inhliziyo ingakwazi lokho. It all starts from your heart. Your heart is like a fountain of all that you are going to be in life. If you don't protect that thing, your whole life is at stake. Uzoba i-victim nala ngafuneki khona. Uzohlupheka singekho isidingo. Uma inhliziyo yakho ingekho protected, even impilo yakho is not protected. Because out of your life are the issues. Also the issues of life.
So usethi uNkulunkulu ngendlela eprecious ngayo inhliziyo yakho, you better give it to me. Do it like you are selling your soul. Abantu abathi nimbezo labantu abangama celebrities, I've sold my soul to the devil. La kuthiwa ke you must sell or dedicate, commit, give, yield your heart to Jesus. Isuse kuwe. Khona abayifunayo, uzolibona ivesi elilandelayo. Khona abafuna abazingela inhliziyo yakho bengeke bayithola. Izifo eziningi, if I can even say close to 80 to 90% wezifo zidalwa ukuthi inhliziyo yakho idlani. Iyaxhafuza nje awuyigadi into yakhona. Uma usathane lethi inzondo ngokuthi kubekho umuntu ozokwenza into wrong, busu uyamzonda, udlisa inhliziyo yakho low poison. Kufanele ucheke ukuthi yini le eya enhlizweni, uyicheke. Ngoba izophuma ngomlomo. Once iphuma ngomlomo, then umlomo mawukhuluma kunezinto ishintsha atmosphere, nezinto ziyashintsha zihambisana nala into kade uyikhuluma. Uqale ngisho emicabangweni ngoba le nhliziyo okukhulunywa ngayo, ningilalele nenze njani? Hey. Iyangisebenzela bazo. Besides ukuthi ngiphiliswa ukuthi mhlambe imvimbo kaJesu ngiphilisile. Ngiphiliswa na nokudla right. Inhliziyo ungalivalo faka umunwe lapho. Philip chapter 4 verse 8. Izidlo ekufuneka zidliwe inhliziyo yakho nazi ezinye zazo zibhaliwe lapha. Elokugcina bazalwane. Kukhulunywa nobani la bazalwane? Sheshani kukhulunywa nobani? Kodwa this is the diet ekufuneka idliwe inhliziyo yakho. Qhubeka. Konke okuyiqiniso. Konke okuhloniphekayo. Konke okulungileyo. Konke okumhlophe. Konke okuthandekayo. Konke okutusekayo. Noma kukhona okuhle, noma kukhona okubongekayo. Zindlani ngalokho. Umuntu uzindla ngani? Ngenyawo. Sheshani, umuntu uzindla ngenyawo. Ngamadolo. Kenhliziyo. Idlani ke lezi zinto engiyibalile. Ngisho noma ngakhuluma udokotela bangixolela udokotela uma bekhona la endlini. Noma ngakhuluma udokotela uthi usalelo 6 months ukuthi ufe. Ungayifaki. Once uyifaka enhlizweni iphumele ekuphileni kwakho konke. Impilo yakho isishunwa ukuthi uphile up to usuyinqumela wena manje. Uqale watshelwa, wayithatha lento oyitsheliwe, wayifaka eoffice lempilo. Wayifaka imanagement of your life. Inhliziyo imanager of your life. Kufanele ube careful ukuthi uyiprograma kanjani inhliziyo yakho. Ngoba kuzophumela empilweni yakho, kuzobe ngathi uthakathiwe kanti indlela ocabanga ngayo. Indlela osidla ngayo. Bese kuba nezinto ke ezisondelayo ezinye zilethwa impilo yakho. Ngoba ukhulume lento esenhlizweni. Ngoba usuke wayeka yaya enhlizweni. Make yaya enhlizweni iye engqondweni. In fact vele inhliziyo nengqondo into efanayo. Once ifikela iphuma la emlonyeni, iphume nangezandla uyenze. Mayithi umuntu ngizombulala usibanibani. Ukhuluma into engaphakathi manje iphuma emlonyeni. Ibese iphuma nangezandla ayenze. Mina ngizozibulala. Sengibona ukuthi impilo indaba yempilo mina hayi ukuthi impilo ngcono ukufa. Kodwa uma ungayigadi izoba umkhohlisi wakho. Izobambi kakhulu. Athi uNkulunkulu ethi wena uyanqoba nokunqoba wena uzibize ngenye into. Mayithi uNkulunkulu ngeke ulingwe ngokungaphezulu kwamandla wena uzishumayeza into wrong enhlizweni
uthi lesi silingo singaphezulu kwamandla akho. So you have failed. Ngeke usasiwina leso silungu. Ngesikhathi amadoda awu10 ebuka abantu baseKhanani uthi ngeke silunge izwe lihle kodwa abantu bakhona bade kakhulu ngeke singangenthethe phambi kwabo. They took it out of their heart into their lives. Letheni yona yasheshe yafa ngesikhathi kujikelezwe ehlanu. Ngoba they were the carriers of poison. Wathi uNkulunkulu ngcono usheshe bafe. Kodwa uJoshua noCaleb wabagcina kwaphela wonke 40 years bejikeleza ehlane kodwa wathi abezukufa. The only 2 eyaphuma eGibhithe. Bonke abanye abangenayo yilabo abazalwe ekhanjwa 40 years. I-generation le yasehlane sekuphunyiwe eGibhithe. Kodwa baphuma phakathi eGibhithe abazolwandle olubovu uJoshua noCaleb. Out of 3 million people, only 2 abangena. Yini inhliziyo abayikholwa? Londoloza inhliziyo yakho phezu kwazonke into ongazilondoloza. Ngoba sichaza ngithi nomshado wakho uyapi, sichaza nokuthi impilo yakho ishonapi, i-direction nje. Obani abazi ukuthi ma ubarizer uyamtshela lo ukuthi uyapi, angithi? Uthini kuyena ma ungena? Ishon nathula ngathi anazi. Oh, umtshela ngefoni. Uza nje useyazi ukuthi uyapi. That's how your whole life is. When uyitshela ukuthi uyapi. And it will take you there. Where you are right now, akuseke lokho spiritual ukuthi usinisiwe vele uhlela uKristu kwezasemazulwini indawo. Kodwa there are promises uNkulunkulu athe yidla ifa lazo usesemhlabeni. Wa decide ungalidli ifa lezethembiso, wadla ifa lamanga. Akhulunywa isimo nabantu nengqondo. Wabuka isimo ukuthi imisebenzi ayikho, wasutshela impilo yakho ukuthi imisebenzi ayikho, khohlwa. Awangathatha from kuthiwa ingonyama zingalamba kulambe kodwa abalungileyo bakaJehova abasoze balamba. Ngake ngamusha sengiyaguga manje angaze ngibone olungileyo, angikaze ngimbone eshiwe uJehova nenzalo yakhe hamba iphansi isinkwa hamba icela. Awufunde futhi mama Nkosi le ndawo. Ufaka umunwe lapha kuma Philip chapter 4. Igama lokuqala engifuna siliqaphele. Konke elokugcina bazalwane. Konke okuyiqiniso. Wait. Ima lapho. Akulona lonke iqiniso. Elikhulunywa empilweni yakho. Elinalama characteristics or these qualities. Akufuneki uthathe ngoba kuyiqiniso. Ufuna ukubheka ukuthi kuyalandelwa yini lezi ezinye izinto ezilandelayo. Ngihlale ngilinganisa ngoMartha noJesu. uMartha uthi uLazaro unjani? Shishani uthi uLazaro usenjani? Usefile. Angithi uJesu uthini yena? In le uqamamanga uMartha uqamamanga mayethi usefile angithi khulumani naloko iqiniso lika Martha liyingozi kubazalwane. Tshela umakhelwane bhasobhe iqiniso lika Martha. Lingathatha ukholo lwakho lokufaka emgodini iqiniso lika Martha. uPetro wakhuluma amaqiniso amangaki? Awu2. Elokuqala sesidobe sheshani sesigqoba ubusuku bonke sabambani. Iqiniso lelo elimenze wageza amanethi. Ugeza amanethi kusho ukulahla lonke ithemba ukuthi usakhonto usazoyithola. Uzofika ekhaya namanetha osuke nayo.
But praise God ngeqiniso lesibili elivela lapha kuJesu. Nevertheless at your word, kusho ukuthi ethi iqiniso leli lakho lisho. Sizoliphosa inet. Nakhona lapho uyabona uyazilimit. Ubetheni Jesu akuphosweni. Ngoba bebegezana. Bebengagezi inet. Uma kade u4 bawashiya awu3 bathathe lodwa ekadethe abaphose amanet. Sine tendency yokulimit uNkulunkulu emkhulu. Uzusho nakusho uthi nje mangithole nje okugoba nje amadlangala ngikwazi nje ukufaka ikhanda. Wena ucabanga ukuthi uyabona you are being spiritual makhuluma lonto. Umgcini jele uthi ngenze njani ukuze kusho ukuthi ufunela abantu insindiso yena uthini uNkulunkulu yena kholwa uzosinda abantu wena waphelela lapha ngithi wathini nendlu yakho uyamona uya-eda uyabona ukuthi uzicelela yedwa lo othi ngimnwebe kancane kungene nengane zakhe phansi ngokulimita uNkulunkulu even kuma finances zakho lokho nje ngitholele lo tohwana awufunda ngisho umsebenzi ngitholele lo toho nje Nkosi yami wena uthamba ucabanga ukuthi uyayithoba njalo lelo toho nje kuze nje kube khona isinkwa nje ngisibeke etafuleni. You have already limited yourself. KuNkulunkulu who is more than enough. Kunezinto ezikhuluma ama-facts empilweni yakho. Okulula ukuwathatha. Mangithi ama-facts kuyafana ukuthi ngithi iqiniso. Mabethi siyafika kusasa sizoyidla ifurniture bakhohlisa. Bazokwenza njani ngempela? Bazofika bayithathe. Uma kuwena ongazange ulalele kuNkulunkulu vuma leso sono and then leyo nkinga yokuthi bayithatha ayisafuni wena. Uma kube inkinga edalo wena ngibhekile ngithi makwenze njani kunezinto thina esindisiwe esithi uNkulunkulu ezozenza kuthiwe vumiswa nomunye bese niyathandazelana ukuze niphiliswe. Kuyenzeka ezinye indawo kube nama conditions. Ngoba uNkulunkulu manje uzokunika into zakho uzocela egameni kaJesu akunike kanti unika umuntu akufuneka repent qala iplate aligeziwe kodwa ufuna ukudla okusha. Lemvuzo yaseGoli mama Hlaba kufuneka siyenze nala. Uyabona indaba yokuvutha iza kamuva nangiso asho sonke indaba yokuvutha ya into ebalekile ufinyelele kulazini iqiniso nansi into ebila kufuneka uze izinkuni iqala bese ukuvutha kuyezakhe kodwa nazi izinkuni bese kuthiwa nanku umlilo iphimvu kuqalwa ngani shishana bese kuza ngani ngoba awukwazi umlilo ukuba sustainable sengisho umlilo kaMentshisi izinkuni zingekho manje ukuvutha it's necessary ngoba ikona okwenza ukudla nebray yakho yabona siyawudinga umlilo kaMoya Ngcwele kodwa izinkuni zezwi zingekho we are asking for trouble. Akasho uNkulunkulu uthanda bonke abantu basindiswe bese beyavutha. Akuyothezwa kuqala. Khona ungezuphela lo mlilo.
ngoba manje makhona umlilo izinkuni zengekho uzozwa abantu sebeprofeta into ezingekho ezinkunini. Ngoba iqiniso elikukhululayo nikhona nonke bazalwane. Once ulazi iqiniso mawungalazi uyabhubha uphila. Abantu bami bayabhubha ngenxa yokuswela ulwazi. Alisho ukuthi ngenxa kaSathane. Kufanele kube nezinto ozenzayo ezisimple kodwa ifaka uSathane enkingeni. Ngitheni? Kufanele izinto nje. Awukhululwa izinto ezisophisticated. uJesu kwabaningi bethi nje ukukholwa kwakho kukukhululile. Yabo akasho ukuthi ukufunda kwakho itheology kukukhululile. Izazimthetho ababhali nabafarisi babeboshiwe. Beyifunda yonke beyikrema incwadi zikaMoses bezazi ngekhanda. Kodwa bengamboni uKristu ukuthi uyena uMesiya. Bese ukuthi abantu abasimple nabanye uJesu ababiza ngezinja ngeke ngithathe isinkwa sabantwana uIsrayeli ke lo ngisiphose enjeni kodwa lenja yama ngento eyodwa yakholwa. Washintsha uJesu wathi mame great is your faith akubenzeke kuwe njengokukholwa kwakho. Simple. Sibizele kwi simplicity of the gospel. Make ngayixova yaba complicated ngeke ngisayithola. Njengoba kade nginibeka izandla nje ngithatha iformula yasezulwini esimple noNkulunkulu. uNkulunkulu is highly sophisticated kodwa mayisebenza in a very simple way. Ukhuluma ngezwi kwenzeka izinto seqedile. Usosala wena uyifunda ke lento kade yenza ke uyifunda uzoyifundela esikoleni thola i-degree yayo. Nale gam degree lisho a certain portion of knowledge. Spend years ngento uNkulunkulu ayidala ngezwi. Owesifazane for 12 years egula eshintsha izinyanga zimtshele uzoncinda la cishe ngathi uzokhuma la uzoseqhamuke isibongo sakwaKhumalo. Ukhumalo bathi uzokhuma lo ukhumelo ukhumela asaseke uthi ngiqinisa kanjani babukhuma. Hallelujah. 12 years lo mama egula. Kodwa i-breakthrough yakhe wayithola ngendlela esimple. One, wezwa ngoJesu nanjoba nizwa nje ngiyanitshela. Wakholwa wayesekhuluma kuye. Yini lo ikhuluma kuwe? Ngoba izokunamathela. Yini lo isho kuwe enhlizweni yakho? Yini le nto ikhulumayo? Ukuze inhliziyo ingamkhohlisi umnikazi wayo, faka iqiniso enhlizweni. Ukuze inhliziyo yakhe ikhuluma iqiniso kuwe. Ngoba umlomo ukhuluma ngokuvama kwenhliziyo. Yonke lento ikhuluma, hey kunzima. Hawu kunjani mzalwane? Sikhona nje asiyancenga. Sikhona nje ungasho lutho. Uprogramme inhliziyo yakhe ngeprogram ngama-data wrong. Manje inhliziyo siyakhipha phela sikhipha uthi sikhona ungasho lutho. And kuzoba njalo empilweni yakho you already decided ukuthi ilafi yakhe yaphi. Kanti mawuzothi bangihlebile abazalwane bathi bazalwane ilaleleni lento engishoyo. Nakizwa kakhulukazi nini nakade nakholwa. Hayi ngizwile nje ukuthi abazalwane bakhuluma ngami uyazi inhliziyo yami iphatheke kabi. Utheni wena enhlizweni mabehlebe uthe yini lo ishilo ngabo? Yini lo oyibhala enhlizweni? Uma bekuhleba abazalwane bekuhleba nabo kade bathembile wena bathembelani? Engabe uyabathanda. Ikhona ivesi lithi themba umakhelwane njengoba uzathemba wena. iBhayibheli alivumi nokuthi wethembe wena. Lithi themba uJehova ungenciki kweyakhe ingqondo.
Hey. Ingakho ke manje engathi into yethu thina amaKristu ayiphambili. Sithi sesizwile kube ngathi asizwanga. Umthandazo wami ngani ukuthi lezi zinto ezikhulunywa la nizitreasurishe, nizigcine ukudlula ukugcina imali yakhe ebank. Gcinani le zinto ziyifa leni nabantwana benu. Uyanitshela nje. Noma ngakunika 1 million kodwa bese ngincisha iqiniso leBhayibheli. Uzophela u6 months ungasazi ukuthi wenzeni. Ifa lokuqala elifunekayo yizwi kaNkulunkulu. Lithi iBhayibheli lokho kwembuliwe eBhayibhelini, lokho esinikwe kona sabhalelwa kona okwethu nabantwana bethu. Lokho ongabhaliwe kaJehova lokho. Ngangcono ngihletshwa abantu abangakholwa, manje ngihletshwa abantu esisebenza nabo masiklina la. Siklina labo wenze ngathi uyangithanda kanti lokho ehleke, eleke ehleke inhlelini. No. No, alisho iBhayibheli yenza lento oyishoyo. Oyenzayo. Ubani onganginika ivesi lithi uma behleba bekhuluma konke okubi ngawe beqamba amanga khala mina Jehova ngizokuza. Lalela ke mzalwane. Tshela makhelwane asilalele. Anything othi mawuyenza kanti iyaphambana nezwi. Usuphambene nesuccess yakho. Usuphambene nempumelelo. Once uphambana noNkulunkulu uphambana nendalo yakhe. Once uxabana noNkulunkulu yonke into ixabana nawe. Uze wena uxabane nawe wena uthatha intambo uyilengise. Uma ufuna into zakho zibuyisane na mawuthinta into ibe yiblessing yonke into oyithinta ngesandla ibusiswe buyisana nomnikazi wezinto qala. uJesu uhleli nabafundi bakhe ashonso uJesu uhleli nabafundi bakhe. Uthi xa benithuka ke bekhuluma ngoba into ekufuneka ikukhalise. Khaliswa ukuthi lento ayisho uyenzile. Nokukhala kwakho kufika kube ukukhala ukuphenduka. Nothi ukhaliswa ukuthi ukhulume kanjani lo. Ukhaliswa ukuthi ukhulume iqiniso lokuthi vele uyayenza lento. Ukhale kanjani? Phenduka. Lingizwile? Yenze njani? Uma ngabe kanti wena okhuluma owenza abazali bakhulume. Awupheli ukuvakashela lapha kulo yasisi. Musuku lokuthi ukhala ukuthi abazali bayasola. Yini le wani basolisela? Ubuthi bazothini? Angithi uphuze amanzi wenza into right kodwa waphuza ngebhodlela likabhe. Manje mase sidlula ngeteki singidlula uphamisa ibhodlela lapha uzothi ubuphuzana. Uzosiqoqa nini sonke usitshela ukuthi hayi bazali bengiphuza amanzi njalo. Uyenzelani into esolisayo? Why? Uma bekhuluma bese bekhulumela ukuthi phenduka. Ngoba wena ubakhulumisile. Kodwa mabethi wenza into enje ungayenzanga. Lithi iBhayibheli jabula uthokoze. Hayi ukhala. Buza makholwane wenze njani wena uyakhala noma ujabula uthokoze noma wenze njani? Yezwa ndaba ezithi. Uma behleba yenze njani? Akhulunywa ngehappiness leyo yama emotions. Hey bangihlebile angisho lonto. Ngithi mina iba nejoy of the spirit, the joy of the Lord which is your strength. You don't have to uzuyiveze ngaphandle ukuthi hey bangihlebile ave ngijabula. No, ngikhuluma ngaloko ukujabula onjalo. Khuluma ngokuthi ungamuvi. Ube nento ethi ngaphakathi thank God entweni zonke asimbonge. Thank God ngihletshwe ngingakwenzanga. Ngibonga isibusiso abasiletha ngenhlebo ngoba uthe wena ezwini lakho. Nibusisiwe xa benihleba bekhuluma konke okubi beniqamba amanga. Umvuzo wenu mkhulu ezulwini. Manje ukhaliswa ukuthi kulethwe into elethe umvuzo ezulwini. Engabe yadlula kulento umvuzo oza ngayo.
udla umvuzo, udla isinkwa uyeke iplastic ayidliwa. Kodwa sikwazi ukuyisinkwa kuvele size kuwe nje, necoke ayizi kuwe, iba sebhodleleni. Mazohlafuna amabhodlela akade necoke. Noma uyithenga uthi ngithenga icoke, awusho ukuthi ngithenga ibhodlela necoke, awusho njalo. Ufunani icoke? Bakulethela icoke esebhodleleni. Inhlebo azidliwa, kudliwa isibusiso esize nenhlebo. Ngesikhathi ukhala ngenhlebo kulimala isibusiso esiza nenhlebo. Ngithini ngesikhathini kwenze njani? Kubhajwe ibusiso njengoba ngathi impilo yakho ayingathi ayifuni ukuya phambili. Ihlehliso wena. Ukubona abantu mabegijima kube khona ukusuka ngesikhathi engakayishaya nje esathi sebeyas. Mhlambe agijima uyaza afike i-distance ethile. Kuvela athi lo futhi impembe athi. Usuqala phi manje wena? Usuqala phansi ngoba usuke ukusuka kwakho kuphambene nomthetho. Kufanele ukhala impembe bese uyasuka. Wena usukile impembe yakhala emva kwakho. Usulapha sekufanele ukubuza uqala phansi. Ave sithanda ukuthi siyoqala phansi. Kunama class kufanele kuwaphase empilweni eza in a form of a temptation, test or trial or persecution. Azizilo ezithokhile sizokurefine. Hallelujah. Yeah, ngoba uyayazi indlela yakho. Esekuvivinyile ngomlilo uzophuma njengegolide. Niyalizwa ke iqiniso kufanele sizindle ngalo, niyalizwa? Linezinto ezi-right, linama spices are right. Proverbs 23 verse 26. One indlebe. I-deception kaSathane yangena ngendlebe. That is channel number 1 enhlizweni. 2, wasibona isithelo ukuthi sinqanelekile for ukudliwa. Sense of sight. Zikhona lezi ezinye ezu-3 kodwa lezi ezu-2 zihamba phambili. Kuthiwa uJesu eshumayela mawufunda Acts chapter 1 babezwa bebona nangentshumayelo kaPhilip babezwa sho sonke babezwa bebona njenge TV lo ufunda indaba efunda indaba noma ngabe ubuka ibhola uyamuzwa ekhuluma akayi ukukhuluma ngoba ulibona uyakhuluma kungena endlebeni uphinde uyibone lento ayisho phakathi ulala walithatha walinika usibani uthi uyizwa lento ubuyibona ukuze ingene enhlizweni noma engqondweni uyabona iphelele. So kubalekile ukuthi njengoba ethi uNkulunkulu kuJoshua lencwadi yomthetho mayingasuki emehlweni ya uzindle ngayo imini nobu. Yes, ukuzindla okwani okwenhliziyo shosho ukuzindla okwani ozindla ngemithetho yakhe not ngenkinga imini nobusuku asho sonke imini nobusuku. That is the salvation of your heart. Ikuze ikhiphe into ezinhle. Lo mama egula kuze kushaya 12 years nje nikhona nonke bazalwane ube busy eyalelo ukuthi awuye lapha mhlawumbe bazokuzama kodwa this time wezwa ngoJesu ashonso kwezwa ngoJesu ya uJesu ukuthi mina ngindlela neqiniso nokuphila wezwa ngokuphila esezwile wayesethini kuphi wathi enhlizweni yakhe
wathi mangeke ngakhokha u50 uJesu uzongiphilisa. Akithi wathini? Kusho ukuthi esezwile ngoJesu mhlawumbe wayifakazelwa umuntu naye osizakale kuJesu. Wezwa ukuthi ayikho imali ethintwayo la. Wambuka lo Jesu, wazibuka isimo sakhe, akangazibona efanele ukuthi uJesu athole attention egcwele kaJesu. Nangokomthetho kaJuda. Wayesethi at least angeze njani? Sheshani ngithinte umphetho. Le sithi iprayer shawl kulezi insuku. Inemsebe ekhulumayo lanto. Wathinta khona ke. Kumalakhe ibizwa ngehealing in his wings. Wathinta khona ke lo mama. Kwanqamuka ukufa ka12 years. Complicated le nto. 1 uzwile ngoJesu. 2 wathe enhlizweni. 3 wathinta umphetho. Wathini uJesu emveni kwalokho? Wathi ubani ongithintile? Bathi hayibo usho ngani ngoba njengoba uphathi kwesixuku nje bayakuthinta bonke. Wathi ukhona ongithinte kwaphuma amandla. Alisho ukuthi ukhona othandaza ebusuku bonke. No. Kahleni bazalwane. Uma ngithandaza ubusuku bonke ngisuke ngiye kwi-fellowship nobaba. Ngikwi-date nobaba wami. Makuyi-date. Ngisuke ngayeli kuyoncengana noNkulunkulu. Into emove uNkulunkulu ifaith. Lapho ngisuke ngiyochacha ibhetri, mangihleli ubusuku bonke noNkulunkulu ngichacha ibhetri. According to the Bible says so. Encwadini kaJuda. Nasencwadini yabaseKorinte bokuqala chapter 14. You are charging your spiritual battery if you spend time. So the Bible says they that wait upon the Lord. It's got a deeper meaning ke le ndaba ka wait. To wait enyaweni zakhe. What happens to your strength? Yeah. They shall renew their strength. Ucharge ibhetri. Ungene eGetsemane uthi umphefumulo wami ubuhlungu ukuze bese kufeni. uJesu wayekuleso simo waguqa mayiphuma eGetsemane waphuma engasafani nendlela angene yona ngoba kwafika inkingilosi zamcharger zamqinisa. Manje maqhamuka abantu abafuna uJesu uthi yimi bawabonke phansi. Amasotsha ajimayo awiswa ukuthi uthe yimi ngobe ucharge ibhetri. Ebusuku uJesu ube nayo lento mayingavukanga kuseni kusemnyama ube ngalali ube nenzuku zongalali echarge ibhetri ukuthi nje mayisebenza emini esephilisa abagulayo touches a move uyazakha yena hayi ukuthi khonta icela kuNkulunkulu. You don't spend hours ucela. No, it's not encouraged ezweni kaNkulunkulu, but you can spend hours in fellowship noNkulunkulu. You are never the same mawumuntu ojwayele ukuthandaza. You are not an easy victim mawuhlala emthandazweni. Nelingo nalapho inhliziyo yakho uyayipheka emthandazweni iyaphekwa. Nikhuleke ukuze ningangeni ekulingweni, usingasingenise ekulingweni. Umuntu ohlala emthandazweni ilingo ziyamnqena. Lento ungabi nasikhathi nenkosi emthandazweni ikwenza ube weak. Strong. Angiphindi. Lento ungaspend isikhathi uchaja le battery ikwenza usale nebhayi e1 in your spiritual life. Lapho sakuvele ngisho ilambe libovu elithi lento ingacima noma yini. So prayer is a necessity. Ukwazi ubhekana neGolgotha, jwayelana neGetsemane. Hayi. Sifike laphana eGolgotha lethu ingakho kuthiwa umuntu ongilandelayo makenze njani qala akazidele athabathe ini ebesenze njani isiphambano sisho ukuthi uzohamba uhlangana neGolgotha lakho manje jwayelana neGetsemane
konzo wina eGolgotha. Buza umakhelwane, kodwa linjani iGetsemane lakho? Liyaseviswa noma kade waligcina. Uthandaza amazolala kuphela. Baba ke sesiyalala Nkosi, ngicela ulale nathi. Akalali, uzolala naye kanjani? Akozela akalali. No. Umuntu ohlala emthandazweni, lapha emthandazweni, if you wait upon the Lord, it's a dialogue type of prayer. It's devotional prayer. That there. Uthi usenza ama-supplication, uzongena kwi-intercessions. Uzozizwe lapha ingqondo ingasenasithelo, ayisathandaza ingqondo. Sekuthandaza umoya, ngezinye izilwimi, nikhuluma imfihlakalo, uyazakha wena, lisho njalo iBhayibheli, uyazakha. Lithi iBhayibheli, build yourself, encwadini kaJuda, in the most holy faith, through prayer. Kukhona ngisho ukuthandaza ukuthi uthule phambi kwaJehova. It's prayer, that one. Because ngesikhathi uthule phambi kwaJehova, meditation is taking over. Ngesikhathi uthule phambi kwaJehova, he's talking to you. Ngesikhathi uthule phambi kwaJehova, ungibulela imfihlakalo. Ukutshela nethi ezizayo. Abanye baze uNkulunkulu azabagulisa abalale sesibhedlela kwesisikhathi ngoba efuna ukukhuluma nabo. Umuntu ohlala emthandazweni uhlala fresh. Umuntu ohlala emthandazweni uhlala fit ngoba uyajima. La emthandazweni senza spiritual gym. Umuntu ohlala emthandazweni noma amademoni ethunyelwe kuye anqotshwe seza. Ngoba ngesikhathi uhlala emthandazweni ubhekene noNkulunkulu kunenkazimulo ethi esuka la ngaphakathi iphumele ngaphandle amademoni ayibone. Uba fresh nje engqondweni nje efundweni zakho mawenza izifundo awahlalelani nawe amademoni mawujwayele ukuthandaza asheshe acikeke asuffocate. Ngithi amademoni asuffocate ngoba mawuthandaza udumisa uNkulunkulu urelease atmosphere enjengedoom emademonini. Emthandazweni uyabopha uyakhulula emthandazweni. Ngesikhathi uSathane ekhulula ufika ubophe la ikhulule khona. Ngesikhathi evala uSathane wena uyavula. Mayivula uyavala. Ngoba akavali kahle futhi akavuli kahle. Wena uzovula kahle emthandazweni isikhiye sokuthandaza esinezwi phakathi nomoya ngcwele phakathi negama likaJesu phakathi negazi likaJesu le apply khona la. Uyisotshe emthandazweni umpriest. Umntwana kaNkulunkulu. Uyaliwa khona la uyadeclare uyinkosi futhi khona la usuyadeclare izinto ziyenzeke emthandazweni. Hayi umthandazo ozocabanga ukuthi ngizothini. Umthandazo ophelezelwe ngumoya ngcwele. Osiza ubuthakathaka bethu. Unalo ilungelo lokumtshela. Ukhombisa ukuthi udepende kuyena awumtsheli ngoba engazi use uyathandaza uthi moya ngcwele sengiya manje endaweni yokuthandaza ngithembe wena moya ngcwele lento engiyenzayo inyama ayifuni uSathana akayifuni nezwa liyifuni wena uyayifuna mawuthanda ukuthi in the name of Jesus ngizothandaza kuze kuse sekuzothandaza uJesu lapha kusathandaza wena ngoba uthe uzothandaza in the name of Jesus. Emthandazweni uyavula uyavala uyakhulula okukhulula emhlabeni ula emhlabeni nezulu liyaphelezela okuyakhulula ezulwini okubophayo nezulu liyabopha uhamba and awuthandaza into ozoqala ucabanga ukuthi kuphela no uthandaza kukhona umuntu okunika lokho ekunika amagama ejikijela amagama nika amagama thandaza le iphiwo eziningi lezi esibuka eBhayibhelini kodwa singaziboni kithi. Oh gift of healing, oh gift of miracles, oh gift of faith, oh gift of word of wisdom, no gift of prophecy, no gift of knowledge. Knowledge means nikhona bazalwane umoya ngcwele akutshele yonke into ngalo mzalwane. I gift of knowledge injengomshini wokudiagnose inkinga emotweni.
nodokotela bakuhlole bakudiagnose before beze ne-wisdom ne-prescription. I-wisdom iza ne-prescription. I-word of knowledge iza ne-diagnose. Siyazidinga lezo zinto la ibandleni. Uma singazenzi bazophuma abantu baye kulaba prophet bamanga. Abaprofeta ngemali. Zikhona ezethu nazo eBhayibhelini, iziphiwo zikaMoya. Abantu abayitholayo lezi iziphiwo abantu abanesikhathi noNkulunkulu emthandazweni. Angiphindi abantu abathole abenza umoya ngcwele operate amuve ngabo, amuve kubo, abantu abanesikhathi la emadolweni. Mawubona umuntu ekhala njalo, umcheck ukuthi uyakhala yini phambi kaNkulunkulu lo muntu. Umcheck nangocomplaina, elokho ecomplaine waya kusho ukuthi akanaso isikhathi nomoya ngcwele. Ngoba bezolazi ivesi elithi all things work together for good to those who love God la emthandazweni. Sengiyanika kuba sisayokhonza ngale ezansi. Endweni zonke ongazilondoloza usindisiwe. Uma ngabe ukuthi uzoba khona ezansi bese sobukuthi kubaluleke ngani uma ungakwenzi kwenzakalani. Uma kuthiwa londoloza uyenza kanjani lonto? Uyini umvuzo wokulondolozwa kwenhliziyo? Iyini yona le nhliziyo elondolozwayo? Ngiyibekile ke ezwini lenkosi. I mean la mangihlola izibhalo. Le nhliziyo okhulunywa ngayo umphefumulo wakho, ingqondo, asho sonke ingqondo. Yeah, and ufuna siwazi umsebenzi wayo. Iyenzani kuze sibone amandla ayo. Bese kuba intando, inhliziyo leyo. Makuthiwa he purposed in his heart ukuthi ngeke adle ukudla kwenkosi uDaniel asingcolisi. He purposed. Shadrach noMeshach but akwazi ke inkosi ukuthi thina ngeke sigobe, bathatha isinqumo esihlula umlilo. Nanku umlilo basiwe bazongena basha. Kodwa bathi singamane sishe. Sebethatha isinqumo, abekho wishy-washy, abekho double-minded, abayishaya emuva, abayishaya phambili, babe unstable. Uma sebethatha isinqumo esikhonkwa umoya ngcwele, nakufa kunamandla. Ngoba akusona isinqumo abasithatha ngamandla abo. It is God who works in them both to will. I say, it is God who works in them both to will and to do. Mighty Paulos, I can do all things because God works in them, in him, both to do. Ngizobanika umoya wami ngibenze bagcine noma benze izimiso zami. It is out of my spirit that they will be able to do. Without me helping them, they can do nothing. To be the doer of the word is depending on, it's when you depend on the power of the Holy Spirit, on his grace. And his grace for you is sufficient. It takes the grace of God to forgive. It takes the grace of God ukuphatha umsebenzi kaNkulunkulu nabantu behlupha kodwa ube powerful, ube nestamina. Ngeke ulele usibandla without the grace. Ngeke ufundise ingane zesikole noma zase crash without the grace. The grace is when you're passionate. Ube noma ukuthanda ingane zabantu. Ekhalayo uthi khalale kuphinde khalele kodwa uma ungayibizelwa ngalonto ungena grace yayo. One day is enough. Kodwa uma ukuyenza ngegrace ungamqeda u30 years usebenza crash. Grace la is God's ability in you.
Uma ngalinyama uthawu usumxolele njalo, yebo sengimxolelile. Uyenza kanjani? The grace of God. Even if you give, you can even take a car and sell it and take that money, ifake kwi-building fund. It is the grace giving. I-grace giving le. U-Abraham wasuka ekuseni ukusakwaziwa uyena, msho wamfazi sale, unikela ngo-Isaac, grace. Ngoba une-faith kufuneka enze izinto nge-grace. Ngoba yena une-faith ezwini kaNkulunkulu, kusho ukuthi izindlela azokwenza ngayo uzokwenza nge-ability kaNkulunkulu, which is the grace of God. Umuntu we-grace is unstoppable. Forget. He's unmovable. He's like a mountain. Nothing moves him. Ukuthi uhletshiwe uzomthwelela ezokwenza inkonzo. Ngeke umbone seshiya phansi mayiclean useshiya phansi ngoba abazali ushiya phansi. No. It takes the grace of God even to clean endlini kaNkulunkulu. It takes the grace of God to love your wife unconditional. NjengoKristu ethanda ibandla. It takes the grace of God to kuthobela indoda isidakwa. Izisindiswe ngenxa yokubona inkambo yakho. Ngoba lento uyenza ngamandla angaphumi kuwe, aphuma phezulu kumdali wezulu nomhlaba. Into yenza ukuthi lezi zinto zishungelwe zingenziwa ubukhuni benhliziyo. Check your heart. Inhliziyo eqaqadekile ezomile. Ngoba ukuba kuya ngezinto ezikhulunywa la ngabe sikude. Sengivale. Ukuba be honest with yourself. Ukuba kuya ngezinto ozizwile ngaba ukho la ukhona. That is why iBhayibheli linezinto ezithi zenze ungaphezi. Kusho ukuthi maintain i-level ne-standard. Mawa was short circuit that cycle. Then izinto zizisha azihambi kahle. Uma umuntu odlala njalo ekuseni uvuka uthandaze wena, ube nosuku longathandazi ngawo. Check ukuthi uhamba kanjani kulelo suku. Kodwa uma unento yakho eyisiko lakho, standard, uphefumula kwakho. Pray without ceasing. Yebo? Pray without ceasing. You can't do that out of your own. But as the Spirit, singamlovisi umoya ngcwele uzosebenza njengoba elapha kithi. Akezile ukuzolala la. Imizimba yethu ayilona ihotela likaNkulunkulu ahlala kulo ngomoya ngcwele. Tshela makhelwane, yazi umzimba wami awulona ihotela. Lapho uNkulunkulu elala khona. Uma siyamlalisa singamsebenzisi. Engabe uyasiza emthandazweni sivela phetheni ukuthandaza. Engabe uxolela umuntu ekonile noma engacela ngoxolo manje sibhizi thina sinamaqhubu. Noma esefikile ethi uzocela uxolo uthi hamba mzalwane ngizobe ngiyibona indaba yakho ngonakele ngaphakathi. You have wasted isikhathi sikamoya ngcwele. I-ability yokuxolela umuntu ayiphumi kuwe. Mawuze njalo uyamcima umoya. Uzoba isigodo somzalwane esomile. Kufuneka vuthe umoya ngcwele ngaphakathi akwenza izinto ezihlulayo. Uthi ngibambane noNkulunkulu nje koJehova kwazi kwasa bengiqala ukuthandaza kuze kuse. Umoya ngcwele umnika indawo ebuthakathayeni bakho. Because when you are weak, then you are strong. Why? Because your weakness, it's an opportunity for the power of God to be manifested in your life. Uma isitsha si-empty, uyakwazi ukuthela kuso izinto ezintsha. Uma sigcwele kuyachitheka lotho uyakufaka. If you are weak, then uNkulunkulu ufaka strength. Kusho ukuthi you are empty for his strength. Ingakho ethi when I am weak, then I'm strong because his strength is made manifest in my weakness. That is why kuthiwa be filled by the Holy Spirit. That shows be filled. There's difference between ukwamukela umoya ngcwele nokugcwaliswa umoya ngcwele. Ukwamukela umoya ngcwele is when you receive Jesus. Kodwa ukugcwaliswa ngamandla amoya ngcwele, it is the same Spirit now esegcwalisa in your whole being ngamandla. Konzokwazi ukwenza izinto ezihlulayo.
udinga ugcwaliswa. Kuthiwa ningadakwa yiwayini, gcwaliswana umoya. Asho ukuthi ningadakwa yiwayini. Yiphi le ndawo edakwayo la empilweni yami mangabe ngiphuze ingqondo? Manje kuthiwa esikhuleni ingqondo yakhe ibanjwe iwayini, ayibanjwe umoya ongcwele. Ingakho uDavid ethi he anoints my head with what? And the oil mele ba. Umoya ongcwele. Your head la kushala khona ama strongholds nama arguments nezinto ezi-exalta phakamela umazi uNkulunkulu. Lithi iBhayibheli ngomoya ongcwele siyazithimba sidiliza lezo inqaba. Nikhona nonke bazalwane. Sithimbe nemicabango le ekumlaleleni uKristu. Sibambe ngohlova sithi wena umcabango ezothobela uKristu. Imicabango mangicabanga nje ukucabanga kwami makumthobela uKristu. Ngiyo nganjela la. Ngiyo bingelela umzalwane inyama ingafuni. Ngiyayithobisa ekumlaleleni. Ngiyayituba lenyama ngenza isigqila. Uze ngiphase kulomncintiswano kufuneke ngiyituba inyama yami ngiyeke ezinye izinto ezingasizani nokuthi inyama yami iphumelele noma impilo yami iphumelele emncintiswaneni. Ngeke ngidle anyhow ngilele ngivuke ngo10 and yet ngifuna ukuba i-champion of South Africa. Akwenzeki kanjalo. Ngiyazithiba, self control, ngiyazithiba. Kuthi kuvukula ke asenze kanjalo. Ngikusho lokho under the auspices of the Holy Spirit. Umoya ongcwele uyakwenza izinto. Ube ne dominion over your very life. Ube ne self control, self control. Mayithi vukwa izinto zakhe zokufuza uyise. Uthi kahle ke sinisiwe manje. Ongazigcina empilweni yakho ugcina imali ugcine lokho ubeke endaweni egcina izinto phezulu kwaso zonke into oyigcinayo ugcina inhliziyo yakho. Why? Because out of your life are the decisions, the determinations of life, issues of life. Ukuthi impilo yakho iyapi kudependa ukuthi inhliziyo yakho injani. Akube lona Lord, now uNkulunkulu is challenging us. My son, give me your heart. Asho my son, give me your heart. Uphi uMamkosi useshone phi? Bengizothi akafundele leli verse ke elilandela lelo verse bese siyathandaza.
Yes, Baba Khumalo. Ngifuna nizwe lento ukuthi why athi uNkulunkulu sheshisa nginikele inhliziyo kusho ukuthi khona abayifunayo. Ingakho kuthiwa yigcine. Awuyigcini into yabona lamatshala phandle. Isikhona isidingo ukuthi wavalele esafeni yonke lamatshala phandle. Sheshani lamatshala owanyathelayo nje. Nango lamatshe gengqika la phandle lama amatshala phandle. Sikhona isidingo ukuthi wavalele endaweni esafe. No, why? Awuna prize, awuna lutho. Kodwa igolide lapha ne diamond ohlangana nalo ungalenze njani? Why? Value. Ingakho lithi iBhayibheli kuyosizana ukuthi umuntu azuze izwe lonke alahlekele ukuphila kwakhe inhliziyo leyo. Proverbs chapter 23 verse 26. Read. Verse 26. Read. Sizanbo. Oh, nanse right, Baba. Obana bathemisa uNkulunkulu ukuthi inhliziyo yakho yabo. Ngo ziyafika nezikhubekiso zihlabe ziyabona kufika yonke into into efikayo efuna inhliziyo yakho. Once inhliziyo yakho ilimale yona ilimaza wena. Ngo uyibeke careless, wayibeka careless. Akube nendawo oyigcina kuyo. Nango uNkulunkulu esekhuluma la. Read. Ndodana yami, ngiphe inhliziyo yakho. Give it here. Yes. Amehlo akho enamele izindlela zami. Amehlo akho angasuka ezweni lami. It's another way yokugcina inhliziyo ukuthi izinto ezingena ngamehlo nengena ngamadlebe zenzana enhlizweni yakho. Qhubeka. Verse 27. Ngokuba isifebe singumgodi ojulileyo. Kusho ukuthi manga unganginiki isifebe soyithatha. Ukhona lozoyithatha. Sheshisa ilethela qabe siyafika isifebe inhliziyo yami yakho isesandleni sami. Iyafika into yokuthi uthandizwe nento zalo vele wena usothathwe uthando lukaNkulunkulu. Yes. Qhubeka baba. Nowesifazane ondindayo ungumholo onyinyeneyo. Ungumholo onyinyene awuqhubeke nevesi konda weshoyo la mawuqhubeka. Uqamekela njengomphangi uyandisa abambuluzayo phakathi kwabantu. Kusho ukuthi lo muntu uhlala egadile. He or she is a beast of prey. Uyibona ibhube esimalinde inyamazana edlulayo. Yeah. Unjalo ugade nje abantu abaphethe inhliziyo zabo careless. Kufuneka wazi ukuthi ziningi into ezifuna inhliziyo yakho. Isheshiselela esandleni sakhe uyagcinele yona. Ngoba ilona office lempilo yakho. I-management yokuthi impilo yakho ibheka phi ila kule nhliziyo. Into ezusibe nabazalwane abangasekho phakathi kwethu. Bantshontshiwe. Inhliziyo yabo bayibekanga esandleni esiqinile. Abazange bayifeed inhliziyo through their eyes and their ears ngezinto eziphilisa inhliziyo. Esezwile ngoJesu kusho kwa enhlizweni kwase kuphuma ngomlomo. Kwaphuma into right ethi mangithinta umphetho kaJesu ngizosinda kwenzeka exactly njengoba kade esho. Don't allow anything toxic inhlizweni yakho. Igcine nangokuthi uyabona eswini awuyidli into esibolile. Uyayidla? No. Uyayikhetha into oyidlayo for your stomach. But phezu kwaso sonke into elondolozwayo akusho ukuthi ulondoloza istomach. Kuthiwa londoloza inhliziyo. Meaning it is more important to you than your stomach. Ukhipha ngisho into encane ungayiboni kahle maphuza into nje wabona ngathi kunento entantayo encane uyayikhipha ngoba ugade ukuthi kungayi noma yini into your stomach. Kodwa enhlizweni inhlebo ziyangena konke nenzondo zingena phakathi. Ubuso uba nenhliziyo embi usindisiwe. Ube nebitterness neunforgiveness. Uthi uyathandaza kuvaleka umthandazo.
Ngoba manje wena usuwanquma enhlizweni ngeke uphinde umbingelele umakhelwane. Kodwa uma uzocela uxolo uthi Nkosi inhliziyo yami nje uyibeke kwenziwe ioperation la umoya ongcwele enze heart operation ngiyangizwa umoya ongcwele enze heart operation ngoba nje nama valves ala enhliziyo asasebenzi kahle ayilungise uyizwe yabo izinhliziyo yakho demonisha ifresh manje lize lithi iBhayibheli inhliziyo ethokozile iwumuthi wasemzimbeni. A merry heart is a medicine to the body. It's a therapy. Uyozudla umuthi before uphile uzophiliswa na inhliziyo yakho efresh. Iyona iyodwa nje ayidingi ukuthi uzofuna umuthi. Lento is joy of the Lord. It becomes your strength. A joyful heart, asho njalo amanye amaBhayibheli, is a therapy to your body and to your man too. That is why abanye bahamba bayohleka bakhokha imali beyohlekiswa kuthiwa comedian. Bahleka. There's power there. There's a therapy there. Kodwa mahlala hlini ulithe izifo siyakusondela uyayidonsa. Oh blood pressure yonke lento. Mawuhlala umuntu nje onamamuthi. Yabo angathi weather namhlanje igoqubele nempilo yakhe izoba njalo. Ngiyibonile lento ngayipractice iyasebenza lento. Noma ethi usathane emzondela emzalweni uhlebile ngithi angiyidli lonto. Ayizukuya kule yami inhliziyo. Iyangazi nje inhliziyo yami ayidli noma yini. Ngoba siyathanda uba nenhliziyo ezimbi isindisiwe sidla nesidlo. That is very dangerous udla isidlo nenhliziyo embi. Ngoba uyayibethela lonto. Uzohlala ubuthakathaka ngaso sonke isikhathi. Ngoba udla isidlo waze wafaka negazi unecala egazini nasemzimbeni kaKristu. Ngoba udla ungagezile. Yeah, come on, say right la. Yeah. Come on, say right. Ekhaya no Satan abancane. Wafika kabi imfundisi ngisayithukela lezi ingane ukuthi ziyahlupha nazo. Yabo? Kuvela ama-true colors mawususekhaya. Obana bathi moya ngcwele sengiyayithatha inhliziyo yami manje njengoba inje. Ngoba nje iyathunukala ama ila izandleni zami nginikela wena ukuze noma ihletshwa kungafiki kuyo. Rabashakata. Namakos makara. It's so precious. Your heart is so precious. It's so precious. Obana, but I give my heart to you, Lord. I give my heart to you. Mowa mniki zikhona ife bezoyithatha. Bakhona abathathu bazoyithatha. Baningi abantu abangayintshontshe nento zala umhlaba uze uthatheke ushiya uKristu ngenxa yezinto zomhlaba. Ningalithandi izwe nento zalo. Na uthando olusuka enhlizweni. Instead thandana uJehova ngayo enhlizweni yenu, ngayo ingqondo yenu, nanga wonke amandla yenu. Thandana kusho ukuthi fakani uthando lokuthanda uNkulunkulu enhlizweni zenu. Uze ziniseve right. Ngoba inhliziyo is there. Njengoba kuthiwa out of it are the issues of life. Your life is saved by the state of your heart. Ukuthi impilo yakhe yenyuka noma iyehla kudepend ukuthi inhliziyo yakhe imi kanjani. Mayisesandla sika Jesu inhliziyo isafe. And ukhuluma nayo eduzane isezandleni zakhe. Hallelujah. My son, give me your heart. Siphinde sicela mama wethu. Mama Hlaba. uNkulunkulu akhiphe inhliziyo elitshe. Faka inhliziyo enyama. Ningasenze bukhulu inhliziyo zenu manilizwa izwi. Indaba ila inhlizweni. Ningazenzi bukhulu inhliziyo ebukhuni ezwa ingenzi. Ethi soliwe ingaphenduki. Umuntu oqhubha intando yakhe against intando kaNkulunkulu. Lo muntu unenhliziyo ebukhuni uma elizwa izwi. Thank you Jesus. Hallelujah. Cela sivala amehlo bazalwane. Akuzimise phambi kukaThixo. Namhlanje uthathe isinqumo sokuthi baba inhliziyo yami
ngiyibeka ezandleni zakho. Uma kunenkampani bazalwane njengo VBS la ukwaziyo ukuthatha into eyifa lakho uyoyibeka khona uzukhokhe ngoba ufuna ukuba nesiqinisekiso sokuthi ingcebo yakho igcinekile. How much more inhliziyo yakho ukuthi ungeyinikele kuThixo ngoba isafe uma ikuye. Nangu uThixo namhlanje uyazibona lo hambe wahamba wabhadazela khona ngoba uzange umnike inhliziyo yakho ayikho safe. Khona esaqala nabo kulendlela kodwa babuye bahluleka ngenxa yokuthi inhliziyo yabo bazigcinele yona. Size somandla akuyidedele kuye namhlanje mtshele ungasho ngendebe zomlomo kodwa ukusho from the bottom of your heart ngoba wazi ukuthi umoya ngcwele wayakhulume kanje uyazi ukuthi yini uSathane akuplanela yona. Aluthi lifika lolo suku inhliziyo yakho usuyibeka ezandleni ezisafe. Ake sivule umlomo bazalwane simtshela ukhohlo umakhelwane kodwa uthi baba nansi inhliziyo yami ngiyinikela kuwe. Bayawa abantu bevutha. Hallelujah. Ngoba babekhelesi ngenhliziyo zabo. Aphila umuntu for 20 years esenkosini kodwa ayidestroye impilo yakhe ngomzuzwana ngoba uye wazethemba yena. Uyayifuna uSathane kodwa umese esandleni sikaThixo ngeke ayithole. It's a money back guarantee. Ake sithandaze.